phusha mfanaka nako ya fitlha e kgole ba re phala fela ka nna 3 months Bouchard ska fela pele mfanaka phusha umesabili ngazikuphalebe engekudrali ngodizolo kimile ihlala zolo namhla solphinda kuzo zonke ifiso khona izofesa sindawalo mthwalo nawangwaze kodwa konke okufuna uzoze ukuthole ubhekethela izimo ezami ukuvimba usungaphela umoya ungayeka ukuzama usungaphela umoya ungayeka ukuzama usungaphela umoya ungayeka ukuzama thatha amachance azosifana umdala iplani uzolanga kala namhlanje kodwa kusasa ungakwazi ukuzamela enye iplani elingasifana kale yamoto izoyithenga kale ladladla lizozakha ube besikwazi nokukhuluma bezothi awuyeka ukuchitha isikhathi esilide wena mahlazi wezokulaba bazokujaja amadawuthi ongeke yekela ukukushaya nasekhaya nabo manje sebethembe wena mahlazi wezokulaba bazokujaja amadawuthi angeke yekela ukukushaya nasekhaya nabo manje sebebheke wena usungaphela umoya ungayeka ukuzama nje-ke ngiyafisa nanokuthi ngoba iminyaka amayelokhu ihamba nje sikhula kugcina mhlawumbe noNkulunkulu esesishiyisa indawo asithathe adlulisele kwelinye izwe. Isifiso sami ukuthi uma ngabe ngedlula ngoba sengina nabantwana njengamanje ngize noma ngingakashadi ngifisa ukuthi uma ngedlula noma ngaseyiba abantwana abazalwa yimi ngempela kodwa nje la kuleli izwe engiphila kulona kube nomntwana oyokwazi ukungena njengami kubantu bemthande njengoba bengithanda noma engazange mhlawumbe enze umculo ofana nowami noma uyofana kodwa abantu uma bemthandile wakwazi ukuvala isikhala sana kuyongijabulisa kakhulu lokho ngoba maningi amadoda abekade esendimeni yomculo ecula uthole ukuthi uma isidlulile indoda kugcina sekuba nzima kuthina abalandeli bayo ukuthi siyophinda siyithole iphinde efana nale bisenzela yona.